uMakwethu besegula iminyaka emibili yonke exinwe umdlavuza wamaphaphu. uMakwethu ushona nje bekulindeleke ukuthi akhiphe umbiko wesibili wocwaningo lwakhe malungana nendlela uhulumeni ayisebenzise ngayo imali eyayihlinzekelwe ukulwisana nesifo iCovid-19. Kimi did not want his illness to be the focal point because he wanted to finish his work as the Auditor General. uMakwethu uchazwe abaningi njengendoda eqotho futhi enobuhlakani. It is testament to Mr. Makwethu's leadership that when so many state institutions were gripped by the clutches of state capture, the AG's office was spared because the AG was a man of principle. From an early age, Kimi was focused and dedicated. While his contemporaries were busy showcasing how streetwise they were at us, Kimi was in pursuit of knowledge, understanding and wisdom. Selokhu kwezwakala izindaba zokwedlula kwakhe emhlabeni, umcwaningi mabhuku jikelele uKimi Makwethu ibilokhu ingene njalo imilayezo yenduduzo emndenini. Uzobekwa endlini yakhe yokugcina kusasa emathuneni ase4 Ways eGoli enkonzweni yomngcwabo ekhethelwe abathile kuphela.